Vikrant. Yilokho kuphela. Yebo. Pho uManase bekufonelelani? Cha ukuthi uMonica amakhonto ayidingayo. Ngichaza ukuthi mayelana nje nesimo sakhe. Ukuthi nje kube khona umuntu owaziyo kulesimo sakhe. Ingakho ke ngitshela uManase. Oh, manje usho ukuthi unaye njengamanje? Yebo. Oh, kulungile. Ngisho ukuthi ayikho inkinga lapho. Uyakhumbula ngenkathi ngithi khona into engifuna ukuyikhuluma nawe. Hlala phansi sixoxe. Vikrant. Yini manje untwazeleni? Sisesibhedlela la. Indaba utheni? Kukhona ungahambi kahle? Angikwazanga nje ukukhuluma naye kahle. Ifoni yakhe nje ivele yacima yazi. Yazi khona nje into engahambi kahle. Kanjani manje? Khona into ekade ayisho ngoAntgita kanye noMonica noGogo. Ikhona into ebaleka kade ufuna ukisho. Bengeke amana phone nje. Yini khona sebekutholile yini? Hayi cha. Unesho ngalokho? Kahle kahle uAntgita benoGogo sebenokumsola nje uMonica yazi. Nje futhi bathola ngendlela errong. Yazi nendlela nje asebekhuluma ngayo ngoMonica. Ikhona nje into ekhona. Yini khona okukhulumekayo yini? Cha. Ukuthi nje nginomuzwa ukuthi ngabe yini leyo. Kulungile. Manje ke uMonica nje usho noma yini nje efika aqala emqondweni wakhe. Ngelinye ilanga ngiyohlala naye phansi ngimbuze. Ngimbuze ukuthi kwenzakalani emqondweni wakhe ngempela. uGogo. Ma, othi ngikutshela ukuthi kwenzakalani ngoMonica. Mina ngizwa ngathi ibuka ke. Angeke ngikuvumele ngempela ukuthi umlwele lona. Angeke nje ngihlale ngithule ngimbuke kwenzeka kanje. Uncane phela lo muntu kumele bomqemane. Intombazanyana nje sencane enomfutho ayilokhu ihleli nje teke ekhaya. Kuzomela aqale ayilolonga abe nomfutho. Anyakaze njengezinye izingane. Angeke nje ngimiyeke mina ukuthi ahlale nje. Uthini ke wena Manase? kulungile kwakho. Yenza isense kimi. Ayibo wema kunokuthile ngifuna ukukutshela kona. Lalela ke wena angifuni ngempela ulokho nje usekana noMonica. Sangihembe. Ubani ngempela ukhulume ngokuphumula. Uma uhleze yenza lento, akhuluma into mise yahamba nje shishiye kanjalo. Ubengeke nje angilalela ukuthi ngifuna ukuthini. Ingakho nje usisi Alka bekumele abelana. Hey wegitha. Walkanovich ayisebefikile la. Ayibo abaphathwa sebebuyile njena. Wena uzophila iminyaka eyikhulu. Awukahle. Manase sisi awumtshela ukuthi besikhuluma ngayi. Angithi Manase? Ya iqiniso. Iminyaka eyikhulu awukodwa ngabe ngenza nje ngayo yonke lo mnyaka. Kunjani ke kodwa wena? Mina ngikahle kakhulu. Unjani uMonica? Alright. Hayi. Lungile. Hambe wonibonike bathi ukhathazekile ngafingisha ubuthongo njena. Uthi ufuna ukubona uMonica hamba ke esibhedlela yombona khona inhliziyo yakhe izojabula Ini lena ithokoza. manje sisi? Ayibo wegitha ngiyakutshela ihaba dena lo ngayo yonke into. Hayi bandla. Hayibo anginalo ihaba. Ngithe ngilapha ebusuku wathi yena ube nephupho. Wathi ngiphupha indlu enkulu, indlu enoMonica phakathi. Yabona le. Ingabe uqinisile? Awuvele. Uvije kwakhulume namangani na, Ingakade kumele siye lapha nje ukuze sifeza khonela sathandaza senza into nje impela ngoba kade kunzima impela nje. Awu kodwa Nkosi yami, manje njengoba sihlelile ukwazile nje ukuthi ubanikeze ubacoconut ngezandla zakho. Wena ungakhathazeki njena ngoba wenza izinto ngendlela. Hawu hey yabona ke. Letha letha amanzi. Ngiyaxolisa ngizoyithatha. Wena anti hlala ngizoyelanda mina. Ayibo ngabe yonke into ihamba kahle nje la? Ay ukukutshela nje iqiniso ave sengilangazelela ubona uMonica. Ukuphi ke yena? Awu phela hamba uyambona athi ungibese ufuna ukumbona nje manje usuhleli manje ubuka mina. Awu phela usungichukuluze kwanele awume manje. Nambona ukuthi Hawu njani? siyabonga. Kuhamba kanjani kodwa ukufunda? Ayihamba kahle. Uhambo lakho belunjani? Awukuhambe kahle. Sinikelile uNkulunkulu nje njengoba desihlelile awusathola ukuthula ke. Wesisi, ngizoyokwenzela wonke umuntu itiye.
Mese-ke khona okubalekile engifuna ukukhuluma nawe. Yini yonke leyo, Ayi cha, malume Nanu, imfihlo nje phakathi kwabantu besifazane. Hayi kumele imtshela phela kade kuyimfihlo yamakhosikazi yazi namakhosikazi. Hayi. Ayibo ufike nini? Hayi akusikhathi nje eside. Kunjani kodwa? Ngiyaphila. Wena unjani ma? Ibinjani futhi trip yakho? Ngihambe kahle impela. Kodwa qala nanku umnikelo. Ilo mnikelo wakho khona sebesamisile. Yebo. Thatha. Ma. Akuve ngikuhlonipha. Ayibasikho isidingo. We Monica, umzwile kodwa uVJ ukuthi utheni? Usisi phela ubekukhumbule nje wena kakhulu ingakho besheshe babuye. Hawu bandla ma. Ngiyabonga. Ukuthi ngesikhathi sihamba phela la ubungekho right. Manje mina bengikhathazeke kakhulu ngawo. Manje ukubona nje umamatheka kanje ngizizwa ngimnandi. Wesisi, ukwazile kodwa ukubona umuntu obonayo? Chabo, akekho khona la sayikhona. Uyamkhumbula kodwa umakhelwane wethu uMr Padvatani? Oh yebo, lo wayekwazi ukusibonela ikusasa ngithi. Hey. Oh. Uhlangane naye. Umuntu obonayo. Ngabe izinto ayibonayo kodwa ziba iqiniso? Anginaso isiqiniseko salokho ukuthi nje angijwayele nje nanokuya kuyena. Nakuloko nje kuthiwe makuthiwa ukhona ekhaya ngabe sengihamba ngiyombingelela phela. Kodwa ke angeke ngisaya mina lapha lo muntu nje angimthembi. Ngobani kwenze njani? Ayi ukuthi iminyaka kuyena isihambile kanti futhi asayihlaba esikhonkosini njengaqala. Kodwa ke yini ekwenza usho kanjalo? Uyazi ukuthi phela utheni kumina ngesikhathi sisaxoxa. Uthe mangabe usubuyela ekhaya uzobe usufica indaba ezimnandi. Awungamtshela ukuthi uVikrant uqeda kushadelwa ungitshela ngeindaba ezimnandi eqhamukapi. Ayike mina ngikwenzile ngifike ngabingelela ngabe sengihambela ke. Kwakuhle ke lokho. Vikrant, Awu anti wenza kahle wafika. Yazi phela la kunezinto engifuna ukukukhombisa sona ama report. Nayi lembiko lo. Athi ikukhombisa. nami khona bengifisa ukukhuluma nawe. Okulungile. Vikrant, ubungakazi ungitshela isinqumo sakho mayelana nalengane. Le ndaba kumina ayihlali kahle neze. Yazini anti, vele ulungise wena ke. Ngoba phela mina bese ngiyilungisile. Ngathi uyilungisile nje okwamanje nje. Kodwa ngathi unamathele kuyona. Ngicela ungichazeleke we anti. Buka la Vikrant, udokotela wena. Ama patient eza kuwena ngoba egula, angithi? Bese wena uwanika treatment. Nginamanga ebese ke wena ubanika into. Ubanika umuthi wenzele ukuthi balapheke izifo zabo. Kusho ukuthi umelaphi, angithi? Manje kungani ungakwazi ukuyisiza wena? Uyakwazi ukulapha abantu njengodokotela ngithi? Anti, impilo yasemsebenzini nempilo yasekhaya ayifani nje nhlobo ngithi. Kunjalo. Kodwa ke kuzomela uyithathele izinqumo zasekhaya njengodokotela. Awukaze nje uzoyilungise neze le ndaba yaMonica. Ukunikeza lengane isibongo sakho akuzukulungisa izinto. Ngabe ikhona enye indlela nje anti. Kusukela ekuqaleni ngangilokho nginginika indlela Vikrant. Manje ke usufike kwesinye isigaba. Akusekho manje ukubuyela emuva. Siyaphambili manje asihlehli. Kodwa noka mnandi kuhle. Uyabona kungenzeka wena ulithande leli phunga. Kodwa nje ukhona ongeke nje akwazi ukulibekezelela ngempela. Maye. Awuchaza? Ngisho ukuthi kuvela nje kuthi abaphalazi bengakuthandi ngempela ukudla. Ngisho nekhidi imbala. Ayibo ngempela ngabe ugula kwaMonica sekudlodlobale ngaleyo ndlela. Kodwa nginitshelile ngathi ningishayela ucingo ningazisi. Kodwa ayikho noyedwa ongazisile.
Sisi, ayikho into ethene besizokufonelela yona bakithi. Kuthi akaphalazi. Uyaphalaza. Isiyezi. Ukuthanda izinto ezibabaya. Uma konke lokhu nje kwenzeka kuMonica. Kunjalo. Sisi, wena awuqondi njena. Hayibo maye. Ngabe nje uqinisile? Yebo, awubheke nje. Awe ma. Yebo sisi, ngiyaqonda nje ukujabula kwakho, kodwa phela bengicabangela mina. Ukuze phela ngazi lokho ngishayela uma naso ucingo. Ukuze phela asazise ukuthi lento le ikhona yini. Manje utheni ke yena? Uthe ayikho nje into kanjalo. Ayibo kunjalo nje. Yebo. Ake mhlambe vela kulona iqiniso. Mhlambe kodwa phela lokho kubona amehlo ethu mhlambe kuyikona. Ayibo futhi uma naso sawumfundi wazini nje yena akazi lutho nje ngempela nje yena. Kodwa phela thina siyazi lento lesiyenzeka kuthina. Mina kushuthi sengizoba ugogo. Shi, ehlisa umoya. Yabo, awubheke lokho. Kuzomela ubhekise nje amehlo akho kuMonica manje. Na kanjani? Phela izinto ekanje ayihlaleki nje ifihlekile. Sizothola. Uqinisile. Mano, awusho. Unani esikhomeni kaze ngalamba. Ayi cha. Uyazi nje ukuthi angizidla icocobho. Leli phakethe elasima ngishiye lapho esikhwameni. Ungaphutheki. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isonke dear signature 169.